Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, Dwala lensindiso yethu, Alpha no-Omega, sikhona Nkulunkulu wethu phambi kwakho ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha ophilayo, noyindodana yothando lwakho. Baba wethu ongcwele, size ukuzozwa izwi lakho nangalesi sikhathi. Baba wethu onamandla, siyathoba-ke Nkosi, siyacela usifundise, usisole, usiyale, usiqondise. Njengalokho Nkosi sazi ukuthi inhliziyo eqinileyo wena uyayilinda ngesineke izibuyele kuwe. Sizile-ke Nkosi ukuzoletha inhliziyo nemiphefumulo yethu kuwe. Wena othembekile ongalephuli izwi lakhe. Wena oqala umsebenzi ufeze. Wena ovala kungavuli muntu, uvule kungabi bikho ongakwazi ukuvala. Siyabonga Nkosi leli thuba. Siyacela ukuthi usivuleleke iminyango yey'nhliziyo zethu ukuba silalelisise, size siqonde. Nkosi, ukhuluma komunye nakomunye wethu. Sikunikeza udumo nangalesi sikhathi. uJesu Kristu oyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, usiphile leli thuba. Uthando asithande ngalo liyamangalisa. Masibheka nje ukuphila kuyinto emangalisayo, ngoba ukuphila kuyanyamalala kuphele ngomzuzu nje, noma ngomzuzwana nje, noma ngesigamu somzuzwana, bese kuphelile konke. Kodwa uNkulunkulu usasidodobisa, usasiphile ukuphila, wasipha ngisho nemizwa ukuthi uzwe ukuthi kubuhlungu la namhlanje, akubuhlungu ndawo namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, uthembekile. Siyabonga abazalwane. Namhlanje sizofunda incwadi laphaya kuHezekhiya, uHezekhiya 37. Sizofunda Hezekeli 37, siqala ukufunda kuverse 12. Kufundeka kanje: uJesu Kristu uyinkosi. Uverse 12 kaHezekiel 37 uthi, ngalokho profetha uthi kubo, isho kanje inkosi uJehova ithi, bheka, ngiyakuvula amathuna enu, nginikhuphule emathuneni enu, ninabantu bami, nginiyise ezweni laka-Israyeli. Niyakwazi ukuthi nginguJehova lapho sengiwavulile amathuna enu, nganikhuphula emathuneni enu, nina bantu bami. Ngiyakufaka umoya wami kini, nize niphile, nginibeke ezweni lakini. Nazi ukuthi mina Jehova ngikhulumile, ngakwenza, usho uJehova. uJesu Kristu uyinkosi. Xolo. Izwi-ke leli esizokhuluma ngalo namhlanje, bazalwane, akulona leli zwi engangiliphiwe ngesonto. Kunezwi engangiliphiwe ngesonto bengilokhu ngihamba nalo nje iviki lonke. Kodwa njengamanje sengithi mangikhuleka sekufika leli. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu onesikhathi sakhe, hhayi esethu somuntu. Ngiyambonga kakhulu-ke. Angazi-ke noma ingoba silidinga leli zwi noma mhlambe khona la siqondiswa khona. Kodwa-ke ngiyayithanda le ncwadi, Ezekiel chapter 37. Kunezinto eziningi uNkulunkulu asikhombisa ngazo amandla akhe, asikhombisa ngazo
ukuthi ithina okudinga ukuthi sisho ngemlomo yethu bese kwenzeka uma sikholwa, njengoba lisho izwi lakhe lithi uma ngabe noma ngabe nokukholo okungangenhlavu yesinapho, kodwa uma ngathi kule ntaba qubuleka uphoseke olwandle kungenzeka. Kusho ukuthi le ncwadi igcwalisa lokho ukuthi ukukholwa kwethu uma siku-expressa, angizothini, uma sigcina ukukholwa kwethu, ukukholwa kwethu kuqine, angazi ngizoyibeka kanjani, kodwa siyakwazi ukuthi sishintshe isimo. Isimo siyashintsha ngezwi ozolikhipha emlonyeni wakho uma ukholwa. Kule ncwadi kugcwele igama elithi profetha. uNkulunkulu ekhuluma nomuntu, ekhuluma noHezekiya ethi profetha. Kuyini-ke uprofetha? uNkulunkulu uthi useshilo ukuthi angakwenza ukuthi athi kuzokwenzeka into enje, kodwa ufuna ukuthi uHezekiya akholwe ukuthi kuzokwenzeka noma ngabe yena uvulile umlomo wakhe washo njengoba uNkulunkulu babesho. So sikuleso simo-ke bazalwane sokuthi asisho. Bathi abaseRoma 9 verse 10 verse 9 bathi uma uvuma ngomlomo wakho, uma usho ngomlomo wakho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukholwa enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, uyakusindiswa. Kusho ukuthi ukuzosho ngomlomo wakho kuzoba ukulunga, kuzokwenzeka, khona okuzokwenzeka kuwena. Nawu le ndaba-ke uthi-ke uNkulunkulu la, profetha, ngalokho profetha. Uqale ngale uma isakhuluma ngamathambo, esigodini samathambo omileyo, ekhuluma ngakho ukuthi akuprofethwe phezu kwamathambo. Nawu namhlanje sikhuluma ngaleso simo ukuthi esimeni oyisona, uma sesibheka uprofetha, ukuprofetha kusho ukuthi khuluma into eyiqiniso ingakenzeki, iqiniso elizovela lidaluleke kodwa libe lingakenzeki, ukholwe. And uprofetha-ke akufani nokubhula. Ukubhula kuyaqagelwa, kuqinisekiswe. Uyabona ukuthi uma ngabe umuntu ebhula ufika athi wena usibanibani wasibanibani angithi, angikaze ngiyobhula, kodwa ngiyazi ukuthi khona into evunywayo, ushayani siyavuma, angazi ukuthi kusuke kwenze njani, kodwa kuyavunywa, uyakuvunyisa. Kangangokuthi ngiyazi ukuthi uma ngabe ningayikholelwa leyo nto ayishoyo, nisho kancane, ebese yabona ukuthi hhayi ungejile. It's guesswork. Uprofetha akuqagelwa, number one. Uprofetha futhi uNkulunkulu okulethayo, oku-instruct-ayo. Uma uNkulunkulu engashongo, usungeza ukusho kuyiqiniso, ngoba iy'ndlela kaNkulunkulu namaqiniso kaNkulunkulu akaphenyeki, awukwazi ukuwaqagela. Noma ngabe uyafunda, usufunde kangakanani, kodwa ngeke uqagele iqiniso likaNkulunkulu. I-example nje, isibonelo nje esiseduze inasi saka September, la kuthiwe khona inkosi yabuya ukulanda ibandla. Noma bekuthiwa kuzolandwa ibandla noma bekuthiwani, kodwa leyo ndaba ayenzekanga ngoba bengesikho uprofetha, bekuwukuqamba nje amanga. Nawu uprofetha-ke uNkulunkulu oku-instruct-ayo ukuthi kwenze. Bese-ke uma usukwenza, uyena okutshelayo ukuthi thini. Uma ngabe sekutshelile ukuthi thini, bese ungasasho wena, usuwonile kakhulu, usuwenzile isono. Nawu
Sikhuluma ngale ndaba-ke namhlanje, uJehova oshoyo. Uthi-ke uNkulunkulu laphaya kuvesi 12, uthi ngalokho profetha. Singahlehla bazalwane, siyiqale ekuqaleni le ndaba ka-Ezekiel 37, siyiqale ekuqaleni ngoba yona yonke ngize size sifike la esifika khona ikhuluma ngoprofetha. Uthi-ke kusho ukuthi ngamanye amazwi, uthi isho phezu kwalesi simo, khuluma phezu kwalesi simo osibonayo ukuthi njengoba sinjena nje kuzokwenzeka ini epositive phezu kwaso. Uqale uthi umehlisele esigodini samathambo. uHezekeli uyawabona ukuthi omile kakhulu. Usethi-ke uNkulunkulu profetha phezu kwawo ukuthi mina ngizofaka umoya kuwo aphile. Isimo-ke, izimo esikuzona, izimo ezisicindezelayo, izimo kwesinye isikhathi uzuhluleke ngisho nakuthandaza, uhluleke nokukhuleka, uhluleke nokuzila ukudla, uhluleke nje nanokuphuma uye enkonzweni. Izimo zikucindezela. Kubiza wena ukuthi ukhulume phezu kwesimo sakho. Lithi izwi likaNkulunkulu, uma wake wanambitha izwi lokukholwa bese uyajika ubheke emuva, awufanele ukufanele wena uphile uphakade. Lize lithi amagwala wangena ezulwini. Kwesinye isikhathi sifikelwa ukwesaba uma singena ezimeni ey'thize, uma sivivinywa ngezimo ey'nhlobonhlobo, sifikelwe ukwesaba, sesabe size sisabe ngisho abantu. Usabe ukuthi kodwa usibani bani uma engibona nje nginje uzothini? Bazongihleka, bazothi sengiyagula. Izimo ey'njalo izimo lezi akhuluma ngazo uNkulunkulu Baba namhlanje ukuthi profetha phezu kwazo. Khuluma izwi lokuphila phezu kwezimo. Khuluma izwi elipositive esimeni esingathembisi. Ake sibheke nje amathambo. Amathambo, iskeleton. Ake ngibeke kanjalo abantu bazoqonda uma ngithi iskeleton. Iskeleton, umzimba womuntu wakhiwe ngeskeleton, bese kuba khona imsipha, kube khona izicubu zenyama. Kulezo y'cubu zenyama bese kuba khona imithambo yegazi, kanjalo kanjalo, right? Ayisekho-ke inyama, alisekho-ke igazi. Nasi iskeleton. Iskeleton asikwazi ukuma ngoba kulo mdwebo esengudwebile, amathambo, imsipha, iy'cubu zenyama, imithambo yegazi, angeke kuze kuzolala laphaya njengento efile uma umoya ungekho. Injalo-ke impilo yethu. Uma ngabe sizothi siyakholwa, sisindisiwe, kodwa singabi nayo umoya oyingcwele, siba flat, bazalwane. Sibe flat nje, lize lithi izwi, awushisi, awubandi, ngizokukhipha emlonyeni. Le ndaba-ke imelene naleso simo sokukhishwa, sokuthiniselwa ngaphandle. Wena kufanele ukuthi esimeni okuso, noma ngabe kuthiwa sebehlangene ngawe bethi awuzudlula la, uthi ngegama likaJesu Kristu ophilayo ngiyadlula. Uthi noma ngabe sekwenzekeni, usushiwe izihlobo, washiwa abangani, washiwa umndeni, kodwa ume uthi uJesu Kristu inkosi. Isimo, ngoba uNkulunkulu usuke esazi, wenza lento eshiwo kulamavesi alandelayo ukuthi uzokukhipha ethuneni, uzokukhipha kuleyo ngcindezi, uzokukhipha kulowo mgodi ovaleleke kuwona,
uzokukhipha kuleso simo obhekene naso. Phela nje wena uma uzokhuluma ukuphila ngomlomo wakho, uma uzoba nakho ukuthi ngizophila, ungasho ukuthi eyi Nkosi yami ngabe ngosizwa ngonjani, ngosizwa ubani. Uzwa abazalwane bethi eyi washumayela ubaba usibanibani, ngayitshela ukuthi isimo sami sizolunga. Wangikhulekela ubaba ubani noma umzalwane ubani, ngayitshela ukuthi isimo cha, akakabi khona mzalwane. Akube khona kuwena ngaphakathi, akungabi sethembeni kwabanye abantu. Lithi izwi likaNkulunkulu ku-Isaya, qale kusiwe uthemba kubantu. So ukuze singabi sesiqale ekusweni, asingathembi umuntu. Noma ngabe kuthiwa-ke usenzile izimangaliso ezingakanani, noma ngabe phambi kwakho kuye kwasukuma isishosha mayikhuleka, noma ngabe phambi kwakho kuye kwabona umuntu obengabona emehlweni ekhuleka, kodwa musukuthemba ukukhuleka kwakhe. Themba ofeza leyo mkhuleko, ngoba uyena oshoyo la, ofaka la mazwi emlonyeni kamprofethi u-Ezekiel ukuthi prophet uthini kulamathambo. Wenze njalo namhlanje uNkulunkulu kubaprofethi abambalwa asababekile emhlabeni. Ufike abatshele ukuthi kuzokwenzeka lokhu nalokhu nalokhu, ebesethi iya ezwini, vula incwadi yokuthi nokuthi. Bese siyaziwa ukuthi uNkulunkulu ngempela ukhulumile ngoba ukhuluma izwi lakhe. Kodwa uma ngabe ngizokhuluma nje lingabe bikho izwi lakhe, bese siyathemba ukuthi kuyibazalwane, uyedwa okwazi ukusikhipha emathuneni esikuwona. And uma ngabe singavumi ukuphuma kulawo mathuna, uzosikhipha emlonyeni wakhe, sizongayizwa nhlobo-nhlobo-ke imfudumalo yothando lwakhe. Kodwa uma ngabe sizokwenza njengalokhu esho, ukuthi esimeni sakho, ukuze ungabi nakho ngisho nokwesaba. Uyazi ukuthi awubi khona ukwesaba uma uzotshela isimo. Uthi uyabona-ke, mina ngeke ngicindezelwe nguwe, mina ngeke nje ngibulawe nguwe, mina ngikhonza uNkulunkulu ophilayo. Futhi uNkulunkulu usho njengoba kwasho Shadrach noMeshach no-Abednego, bathi Nkosi, noma ngabe-ke uNkulunkulu wethu akasikhululi njengamanje, kodwa ngeke size siyeke ukumkhonza. Nathi bazalwane, ileyo attitude okufanele sihambe ngayo, ukuthi noma ngabe-ke, ngoba phela uNkulunkulu unesikhathi sakhe. Isikhathi sikaNkulunkulu saziwa uyena, futhi uyena owahlela wamisa umhlaba ungakasekelwa. Thina singafisa, yikho nje izwi lakhe lithi umuntu unamasu enhlizweni yakhe, kodwa izinyathelo zakhe, imikhondo yakhe uJehova uyiqondisayo. Ngingaplana mina namhlanje ukuthi hayi ngizohamba ngiyothenga imoto, ngibeke imali. No, angingaze ngisho nje nangemoto. Sivame ukuplana, siplanele imishado, ukuthi uma ngabe ngoba sekwenziwe kanje kanje sengizoshada, ngizobeka imali engaka ezoya la, imali engaka eya le, imali engaka eya le. Ngake ngakwenza nami bazalwane, ngabeka imali ngibekele umshado. Ngithe sengiyibekile imali, kwavele washona umfowethu, yahamba yonke leyo mali yashona emngcwabeni wakhe. So ilokhuzana, imikhondo noma impendulo yakho konke esikhathini sikaNkulunkulu, ekuhleleni kwakhe, uyena oqondisayo yonke imikhondo. Manje-ke kubalulekile bazalwane ukuthi esikukhiphayo emlonyeni yethu kube ukuphila. Singakhiphi isiqalekiso, singakhiphi ukuhluleka, singakhiphi ukudangala, singakhiphi ukusaba, kodwa sikhiphe izwi elinqobayo, siprofethe ukuphila. Lithi profetha Ezekiel kulaba bantu, uthi kubo, isho kanje iNkosi uJehova, ithi bheka, ngiyakuvula amathuna enu, ngikukhuphule emathuneni enu, nina abantu bami, nginise ezweni lakwa-Israyeli. Isithembiso lesi esimile ngoba siyazi ukuthi u-Israyeli isizwe esasikhethiwe uNkulunkulu emaphakadeni. So uma ethi uzosiyisa lapho, kusho ukuthi usiyisa
lapho la inhliziyo yakhe ikhona, lapho la ekhona. Uma ngabe sikhipha emathuneni lapha sesizigqibe khona, siyazigqiba-ke bazalwane, siyazigqiba ngampela. Sizigqibe ekuphakameni, sizigqibe ekuyiqhenyeni, sizigqibe ekuthandeni imali, sizigqibe ekuthandeni ingcebo, sizigqibe ey'ntweni zezwe, ekugqokeni, ekudleni ukudla okuthize, sizigqibe thina. So amathuna ethu ayajula okwangampela, ikakhulukazi uma ungabe ungumzalwane, ngoba each time wenza into ucasha ngokuthi ngiyakholwa. Ukuzwe laba bathi awukwazi ukuthi ungahlupheka ukholwa. INkosi uJesu yayingacebile ngezinto zezwe. Asikwazi-ke bazalwane ukuthi bese siba nethemba lokuthi sizothola iy'moto, sizothola lokhuya nalokhu. Kodwa siyacetshiswa, umuntu wethu ongaphakathi uyena ocetshiswayo, uyena okufanele akacebe umuntu ongaphakathi. Manje-ke uma sesigqibekile kuzo zonke lezo zinto, kwesinye isikhathi sigqitshwa nje ububha, ukuba mpofu, ubone ungazuthi wena usuhlukile kubo bonke abantu. Ubone ungazuthi wena ingoba uNkulunkulu baba engakuthandi. Ubone ungazuthi wena ingoba mhlawumbe kufanele ukuthi ube yisibonelo ukuthi umntwana kaNkulunkulu uma kuthiwa uyahlupheka kushiwo into enjalo. Bazalwane, akikho lokho. Lithi izwi likaNkulunkulu siyavivinywa ukuze siphume sinjengegolide. Uma usudlulile kuzo zonke, iNkosi uJesu hluphekile kakhulu ezweni lasemhlabeni. Kodwa akazange azigqibe kuzo zonke lezi zinto. Lithi izwi likaNkulunkulu Baba wayedla nezoni, ehlala nezoni. Wayesho ngomlomo wakhe ukuthi angizelanga abangcwele, kodwa ngizele bona ukuze bazuzeke bafumane nabo ukuphila okuphakade. Senziwa yini pho bazalwane ukuthi bese siyayiqhelelanisa? Angisho mina ukuthi sidle nabo, siphile nabo, senze izinto abazenzayo. Kodwa singahlala nabo singazenzi izinto abazenzayo ukuze baze bathengeke, babuye bathole ifa labo. Ngoba wonke umuntu unefa elimlindile, elingapheli, elingaboni, elingeke lantshontshwa, angeke aliphucwe muntu. UJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngiyathanda nje ukuthi uma siqhubeka nale ndaba, lithi niyakwazi ukuthi nginguJehova. UJehova-ke umusa wakhe umi phakade. Kusho ukuthi noma ngabe-ke usugqibeke kangakanani, uzolivula lelo thuna and uzophuma. And uma usuphuma akazogcina lapho. Lithi ivesi elilandelayo, uyakufaka umoya wakhe kithi size siphile. Uzolokhu ekufaka umoya wakhe. Uyabona ukuthi uma ngabe uphenduka usindiswa, kuba nezinto ongaveli ziwe zonke kanye kanye. Kuba nezinto ezilokhu uyithola ukuthi hawu, lokhu kusekhona. Ngisho ney'mpahla zokugqoka kube khona ozoyishisa, mhlawumbe ezinye zisale ulokhu uthi hhayi, lokhu kungaka. Ngilinganise nje ngey'mpahla zethu thina besifazane. Uthi hhayi, lesi sifika phakathi nezitho. Kusho ukuthi ngingasigqoka lesi sikhethi. Kodwa bese kushiwo ukuthi isitho asingaveli. Kodwa uthi hhayi, ngizosigqoka lesi ngoba nakhu asivezi umzimba, sifika nje phakathi nezitho. Ingakho ethi ngiyawufaka nize niphile. Kusho ukuthi kuyokwenzeka, angeke kwenzeke once, kodwa kuzokwenzeka kuqhubeke size siphile, size sivuseleleke, sibuyele endaweni efaneleyo, size siqine ekukholweni kwethu. Manje uma ngabe-ke iNkosi isithembisa nje umoya wakhe, usithembisa umoya wakhe, usho ukuthi thina sizophila. Umoya wakhe phela nasekudalweni komhlaba wethu ekuqaleni uNkulunkulu esidala, lithi umuntu uNkulunkulu waphefumulela kumuntu umoya wakhe. Umuntu wayeseba umphefumulo ophilayo.
So uNkulunkulu usho ukuthi uyanikezana umoya wakhe. Akagcinanga lapho. INkosi uJesu isihamba yathi izothumela umduduzi ozohlala kithi phakade. Umoya wokuphila, umoya kaNkulunkulu ohlala kithi phakade. Kusho ukuthi uma ngabe ewufaka size siphile, kusho ukuthi usuku nosuku siyahlunyeleliswa, usuku nosuku siyaqiniswa, usuku nosuku siyaphiwa amandla. Yikho uma ngabe kade ulale ugula namhlanje kuyalinganisa, kusasa kodwa futhi ekuseni uvuke ukwazi ukuya emsebenzini, noma ukwazi ukwenza ofisa ukwenza, noma ukwazi ukwenza leyo nto kufanele yenze ngalelo langa, ngoba siyahlunyeleliswa nasemphefumulweni. Ezihlunyeleliswa enyameni nemiphefumulo yethu iyahlunyelelwa kanjalo uma sifunda izwi likaNkulunkulu. Imiphefumulo yethu iyahlunyelelwa kanjalo uma ngabe silalela amaculo akhuluma ngoNkulunkulu. Amaculo-ke ahlukene bazalwane. Khona iculo umsindo, ngicela ukukubiza ngomsindo. Umsindo ophatha amagama enkolo, kodwa kube kuwumsindo okuthiwa mhlawumbe iculo, kodwa kube kuwumsindo. Bese kuba khona iculo elivuselelayo, livuselele uma ulicula, likuvuselele, livuselele nolilalele, livuselele, sivuselelane ngehlabelelo. Bese kuba khona iculo indumiso bazalwane. Bese kuba khona indumiso. Indumiso iyona-ke esixhumanisa ngqo noNkulunkulu. So uma ngabe-ke bazalwane sihlunyelelwa macala onke, nezinto siphiwe namehlo okubona izinto ezizoba nobungozi kuthina. Sivuleke indlebe, sikwazi ukuzwa okuzosibulala. Sivuleke ingqondo, sikwazi ukuhlaziya okuyikhona khona okuyintando kaNkulunkulu. Kunezinto zikaNkulunkulu ezingaphenyeki. Yingakho izwi likaNkulunkulu lithi izwi lakhe lingubuwula kwababhubhayo. Ngoba umuntu uma ebhubha usuke edle isono. Lithi izwi kaNkulunkulu, inkokhelo yesono ingukufa. Bese lithi futhi isono mase sikhulelwe sizala ukufa. Kusho ukuthi uma ngabe kuthiwa-ke sizala ukufa, kusho ukuthi uma ngabe-ke sesikhulelwe-ke kuyisono, usuvele ungobhubhayo. So izwi likaNkulunkulu lizoba uwula kuwe ngoba awuzukubona ukuthi kodwa ngingahlengwa kanjani. Futhi awuzukubona ukuthi liqinisile malithi ake umhlengi nguJesu Kristu. Uyena yedwa oyindlela neqiniso nokuphila. Awuzungakubona lokho ngoba uyukholelwe kuma-scientist, ukholelwe kuma-philosophers, ukholelwe kubo bonke abantu abahlakaniphile basezweni. Okukuhlakanipha kwabo ku-contained, kuvalelekile la ngaphansi kwesibhakabhaka. So bazalwane, umoya oyingcwele uyena-ke lo uNkulunkulu asithembisa yena. uNkulunkulu Baba usithembisa ukuthi uzosifaka umoya wakhe kithi size siphile. Ebese sibeke ezweni lakithi ukuthi yena Jehova ukhulumile wakwenza. uJehova usho njalo kithi namhlanje ukuthi konke akukhulumile uyakwenza futhi ukwenzile. Okwethu ukukholwa bese siyaprofetha okuyiqiniso, siprofethe lokho okuhle, siprofethe ukuphila phezu kwesimo sethu. Singadangali-ke bazalwane, ngiyafisa nje le ndaba yethu iyasivuselela ukuthi asingalahli ithawula, asingadangali, asingaphelelwa nangamandla. Hamba ngokushesha, hamba ngalawo mandla onawo. Phuma kulowo mgodi, ungabheki emuva. Phuma kulo, noma ngabe-ke inhlabathi iyakushelelisa ushona phansi, ayithi le eyehle nawe uphinde unyathele phezu kwayo, uzugcina usuphumile,
ngoba umoya wakhe uzongena kuwe uzuphile. Themba leyo nto. Themba ukuthi angingedwa kulesi simo. Themba lokuthi wayazi ukuthi ngizofika kule ndawo. Themba lokhu ukuthi wayenayo futhi nendlela yokungangidlulisi kule ndawo. Kodwa wakhetha ukuthi angidlulise ngoba ezoba nami. Iba naye-ke, muzwe ehlezi nawe, muzwe ephila kuwena. Uyazi ukuthi ayikho into emnandi njengokuthi sithi isimo sisimbi ubona into enhle kusona. Inkosi-ke iyakwenza lokho, ukuthi sithi sisengcindezini asibonise ubuhle bakhe. Angabonisa ubuhle bakhe, abonise ngomunye umuntu ekuyeka wena ukuleyo ndawo, ukuze ubone ukuthi he is an able God. UNkulunkulu owenza kwenzeke, uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu owaziyo ukuthi kufanele sifunge kanjani. Athi ngendlela, athi kanye nokulingwa uyaletha nendlela yokuphepha. Nkosi uJesu uyezela lokho nje, ukuthi sibe nendlela nendawo esizobambelela kuyo uma ngabe sibona ukuthi sesiyahluleka. Athi uPetru eseyibona esecwila, athi Nkosi ngisize. Ilokho nje sizokhuluma ngakho namhlanje. Khuluma ukuphila empilweni yakho, khuluma ukuphila esimeni obhekene naso, khuluma ukuphila noma ngabe kunjani. Khuluma nje ukuphila ukuthi ngelinye ilanga kuyokwenzeka. Uma sekufike esikhathini sikaNkulunkulu kuzokwenzeka. Ngosuku iNkosi ekubeke ngalo kuyokwenzeka, kube njalo. So silokho nje bazalwane, Nkosi yomusa ingibusise, asikhuleke. Siyabonga Baba ngcwele izwi lakho. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Busisa-ke Nkosi lona lowo. Nkosi siprofetha ukuphila phezu kwey'mpilo zethu ngabanye, phezu kwezimo esibhekene nazo, phezu kwezimo ezisicindezele, phezu ngisho ney'nsizi esibhekene nazo. Nkosi uthe wena uyosula izinyembezi emehlweni ethu, isithembiso esimile esingeke siguquki, ngoba awusiyo umuntu ukuthi ungaqamba amanga. Lithi izwi lakho ukwenzile futhi uyakwenza. Siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane, ningixolele mase ngikhuluma siyadlula isikhathi. Ngiyaxolisa abazalwane, kodwa-ke inkosi inibusise, inibiyele. Silindele-ke abesilisa. Oh hayi, ngiyafisa nje ukusho kwabesifazane esinabo ukuthi hhayi siyabehlula abesilisa bafowethu, siyabehlula nje. Kodwa-ke kuya-understand-eka ziningi kakhulu iy'nkonzo sondelene, kanti nendlela yokuhamba iyadula kakhulu. Kodwa-ke nje siyambonga uNkulunkulu, bazoba khona, sizophinde sidle egqekeni lobaba-ke, sidle ogqokweni-ke lwebutho-ke manje. Kuqinaqinile ngiyakholwa, sisilindele ukuthi iNkosi izosivulela . Siyambonga-ke uNkulunkulu, sengathi abezayo bangaphepha. Nkosi bathwale nalaba abazolalela besemakhaya. Nkosi inisize bazalwane, sisize sonke, isivule ingqondo, siqonde lokho afuna ukuthi sikuqonde. uJesu Kristu uyinkosi. Siyamthanda.